abaswelele akubheka jekashela ngako shulengane ehamba uyandisa Mfoloze bamshiya phansi wayikhombe emlotheni noPepe. Penalty etholwe lapha ke Iswelele izothathwa ubani uGapani Lungu ke uyamazi uRonwen Williams ingakho ke bethi ke Gapani suka lapho bathi ke Gapani Lungu suka lapho uyake ngathi ke ufuna ukuya ke uGapani Lungu uthi uGapani Lungu nami ngiyamazi uthi nje mzala ngiyakwazi ngikhula nawe sibheke lapha ke Gapani Lungu ufuna usenayo i-hat-trick akayithola na uGapani Lungu i-hat-trick athi ke wele yona le ncwadi ke oyibhalayo nami ke ngingayiphendula. Gapani Lungu bhekene noRonwen Williams sibheke lapha ke Lungu ya shale mpahla Gapani Lungu athi siyayiphendula le ncwadi madoda 7-4 isa lapha ke Iswelele